Ngiyabingelela bafowethu njengamanje ngila eThekwini Toyota Cars. Njengoba ungibona nje bafowethu ngifuna nje uzonibhekela nje bafowethu ukuthi ke engabe iziphi inhlobo zezimoto abanazo. Njengamanje asingene ngaphakathi bafowethu nibonele inhlobo abangitshele khona bashilo bathi haya lokhu uhlobo lungekho la kwa Toyota eWestfield asingenele. Hey, why you comparing with them? Which one is Renault? Milana, sifike Milana. Bafana bakithi. Bathomphando. Sifike Milana. Ayi bafana bakithi ngeke. Ayi lesibuzwe bafana bakithi. Ayibonani ibhasi. Amasithi aphenduka. Hayi buddy. Yaphenduka. Awuthi ngizokusiza kodwa. Hayi khona, hayi. Ayizobona, hayi. Buddy bafana bakithi. Hayi buddy, yo. Handle my handle. Handle. I tell. Grand idea. Sinako imidlalo wamanzi, sila imidlalo namanzi bafana bakithi. Hayi. Hey, sinako umdlalo wobhuti. Hayi asaba. Again bafana bakithi again buka la. Hayi ngeke bafowethu hayi. Umungezi ngempela la kwa Toyota ngazi ukuthi ufunani alukho uhlobo lwemoto olungekho. Sambe kushosha. Bafowethu ngiyabingelela igama lami nguSiphiwe Ngontombela. Bengicela nje ukuthi umuntu onungene kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze kuzothola konke bafowethu esikufakayo kulona leli khasi. Bafowethu asiphinde sekukhumbuze usubscribe akumoshi idatha kodwa nje usukuyibeka emathubeni right ukuthi ke uhlale lapha kwi VIP bafowethu uzothola yonke imibukiso ungabe wena uzobheka imibukiso bese ungakhohlwa ukulike ungakhohlwa ukucomment ungakhohlwa ukushare bese ungakhohlwa bafowethu ukujoina uEasyBet uzokwazi ukuthi ubheje kulula nje kakhulu usebenzisa ipromo code ethi ZOS ubeke emathubeni ukuthi ke ungahlomula 1000 rand so isithembo somjolo uhlelo lethu lomnandi kakhulu oliqeda abantu ukuthi abayeke ukujola so uma soshala lolu hlelo nibafethu lomnandi kakhulu lolu so njengamanje sithi abantu abayeke ukujola sisilapha ekhaya mangabe phela khona umjito ojola naye tshela phela omunye uthi hayi mfese ukhona umjito engijola naye ungalokho phethe umjito lokho etedela isaka wena ubhizi uyasebenza kuyena yabo kanti wena uyazi ukuthi naye mfethu nawe umuntu wakho nawe futhi mfethu mongabe ukhona umfunyana usisteri imtshele phela usisi ukuthi hayi mfethu ukhona umuntu engibamba naye yabo sisi wami engaze efaka inhliziyo yakhe kuwena kanti wena awukho lapho wena ule phezulu yabo so ngiyacela kakhulu bafethu sibambisane emhlabeni ukuze soqhubeka siphambili sithembu somjolo qhawula kithi sikubingelele mfethu Anjani baba siyaphila qhawule sizwe hayi siyaphila baba ya umfethu ubani wakwabani uTabobo nendawo usweli lo wakamhlongo swale eMontlea oh ya okhuyele khona la eDurban ngowala endaweni wala so mfethu itoba lakho wena lumi kanjani ke mfethu bafuna inkinga la nginabantu abawusufethu kule relationship manje lokuqala akazi mfethu khona wesibili and manje sehleze nezinsolo njalo kuhleze nezinsolo ukuthi ngazi khona manje yabo say ungalokho manje lokho ngidonsisa wangizo sengibathi cona uvele ngiba introduce nje bazani ngenza izinto zibe right
because ngiyabona hayi yaphemba endlini hluke ngempela. Oh uhlala naye lokuqala. Ya lokuqala naye. Yeah. Manje lo wesibili naye ngiyabona sengathi useyafuna ukwazi kwami manje angamlethi endlini ngoba naludaba phela la lokuqala umfazi wokuqala. Mana akazini ukuthi khona umuntu obamba naye wena. Akazi inhlobo uhleze engaccuse manje. Lo qala akazi ukuthi ubamba nomunye wesibili nalo wesibili akazi khona umuntu obamba naye. Hayibo hayi wena uyijola siya ngempela ke wena hayi. Bafokoda impilo ya uqinisile. Kumele bazale kodwa egcinile. So ingakho ngithi nje usho ukuthi ushaya ngezipatsha nje ezo2. Ayi bathanda ngoba usuka. Akekho ke ngifuna ukumyeka bafu. Ngoba u2 nje abami. Hayi kodwa hayi uyinkunzi kodwa mfethu hayi. Hayi uyinkunzi kodwa mfethu. Ayekho sana. So manje lo uqala uqayini ubamba naye. Akudala phezulu kunini 2018. 2018. Phelile iminyaka manje and akayindawo lo. Yeah. Onqayini uhlala ndawonye. Saqala la 2020. Senginendawo yami yabo. Apha sakhula naye phela yabo sasevarsity. Saqeda Saqeda ngiqala kanti ukujola hayibo mfethu. Hey. Manje awukhuluma ngisho uthini nje uma ekubuza mhlawumbe uthi awukade uvela nini kanti. Mfethu uhleze bese ngibangela isicefe. Njalo kumele ngireport why ngibuyele endlini. Why ngingamlandanga ngimthembisile izinto. Why ngingalokhu nje first bengingayibambi futhi phela ngeke ngikwazi ukubamba ifuna ukhona lo wesibili. Ngizwe nalo wesibili kahle. Bathi uzokwazi konke ke lokho ngilete ngifuna ukumchazelayo ukuthi kukanjani. Manje uhlezi face njalo uqishwa ngibamba nona usingisanda ukuposta yabo. Ngitsho ngimhidile. Wabhala ukuthini wena? Ngaze ngagaxela. Wabhala ukuthini isilwane? Ngiyangitshela ukuthi awukho umshado odlula lo. Yena baqondana bese bonile. Phela ngitshela ukuthi hayi wangidlala ngangidlala kanjani. Hayi bengifuna ukubona ukuthi uzoyenza kanjani yabo. Hayi lo mfethu lona. Lo mfethu. Sasothini. Yeah, lo wesibili ke nabonana kanjani ke nalo wesibili? Phela vele kumuntu ozulayo. Azolofa. Ngahlala naye nje first clubini kabunayi kuhle futhi. Boss yellow board wasekhaya bathi itakhi. Osakhe akubhalansi stop deck nyana. Give me grade. Uzokuzophuma vele clean. Hayi. Because angifuna ukubaya futhi lo sekhaya yabo. Na impatho lo munye igroves awulo ukuthi umphathe nje bohamba bonathi uphethe. Manje kwenzeka kanjani ke manje masufuma sekumele ke noma ahluphi mhlawumbe ngokuthi hayi mfethu awuposte phela izinto enjalo yabo phela abantu bazalathana mfethu ukubona. Ngikhathele ke lo sibili. Ngikhathele uthi nje ngithola kanjani ngingampost. Mfethu lo ngiposta njalo ngikuze ngibanje ngitheze ngikuza angangipost. Uthi mina bengabe mina engangipost angiposte nayo vele ubotha agaxele manje wena ufuna uqopha umlando wena cha ufuna uqopha umlando manje uyimisele ngani mfethu ukubona babili labantu labo ufuna ukubathatha kuba u2 uhlali nabo la ngalokho ngibangela isicefe ngibuza lokuthi angikho azi ukuthi nginalo ukuthi angikho ngaphazi nalo singaba manje phela kumele ngabe ngcono usulungisile kuloqala ke mfethu athi yona phela into engiyiselela kodwa ngibothi uzoyithatha kodwa phela egcineni kumele cha phela kumele ngabe usulungisile mhlawumbe wawulobola into enjalo yabo esiphafu awukwazi ukulobola yena kuyena ngiplanile phela yabo ngiplanele phela kuningi phela kuningi uthi manje angifuni ukuphuthuma yabo Funa at least bazane senze nje iprocess right. So manje ekhaya ke bukhona uNdaba amazi ekhaya. Hayi ngeke ekhaya. Amaphaqiya lawa ngeke hayi namhlanje. Mhlawumbe kusasa insuku ngisafuna nje ukurelax kancane. Kodwa ke wokombamba lo munye ngoba ukhona wokombamba mhlawumbe esephutheni. Hayi akekho baba. Basangiphethe kahle nje ukuthi wena baba bakubamba lo hlala naye osola last. Asola phela kodwa number azamathita sakwazi ukuphesha. Sipheshele iphinde siqhubeke nempilo yabo. Akazi next. Kodwa futhi ayikunzi mina ngeke vume wena mina mfethu. Kodwa mina baba ngeke ngisho athi kodwa ngiyasa. Lento engiyenza manje. Engiphemba umunye umlilo engazi. Awazothola ngisho ithawula elimanzi. Hayi bo, ngiyakwazi ukumthambisa phela wasendlini. Uzoyaphila nami. So
Hayi ngiyakuzwa mfethu. Manje niyakwazi ukuthi kusupportana ikanjani support nje bafethu? Supportana. Uyakwazi ukuphatha, uyakwazi ukuphesha mhlawumbe kuthiwa kunenkinga yabo. Yeah. Nasasizana nje kamnandi. Yeah. Ayeke ngase khona ama challenges. Yeah. Asikwazi ukufesa ama challenges ekhona. Yeah. Ngabe nenkinga ngichazela ngikwazi umsiza. Nami nenkinga ngichazela. Ingakho ngingikwazi ukushwana naye yabo. Yeah. Ngengalo ufika manje. Yeah. Kodwa nalo ufika manje uza ngendlela eright ukuthi naye futhi sibekile naye. Siba mnandi. Yeah. Yabo. So ifethu hayi angikwazi kubashiya. Ngcono ngivele ngiba introduce awubaza nokuthi ngibashiye. Yeah. So manje waqala nje mfethu ukujola mfethu. Ekade waqala ukujola Kade nje ngaqala ukujola. Mhlawumbe nje bangana nje bathi subashayile nje. Bayiphathela pha basekelile Eish baf. Ngizothini? Bayiphathela. Thandela. Bayiwela. Ngizothini? Yeah. Enzina ke nje yazi le qembu esikulona. Libulela. Phela mina yazi mina abantu bamasoba abantu bathi ila ihlobo le yabo. Oh. Manje ngincena leyo drama ke. Ngazi ke phela nalokho cabanga. Sikakho ngithi nje iwes. Iwes. So manje wena ubamba nalenye gang. Ngiyacabanga and bayafana into story. So nje ngiyazi sila ngifake ingozi nje bazobambana ngempela futhi. Hey. Cha isiphi isizathu esenza ukuthi wena ubamba nabo? Bese bangiphathe kahle futhi ngiyaphatha kahle. So manje wena mfethu cha sengifuna nje ukuthi wethu nje wakubona kanjani mfethu ukuthi yabo kumele uyeke isifazane yabo. Hayi mina ngisho ngikhula nje isifazane nje cha. Oh ya ngisho khula. Hayi singento yami. Oh ya. Kwenzakalani bakwenzani bakhethe? Akaze bakhethe akubathandi nje. Yeah. Ngabe ngibona lapho ukuthi nathi impilo kuyaphileka yini la. So manje waqala mfethu ukujola mhlawumbe nomuntu wa experience ini mhlawumbe. Hayi lapho uqala ukujola kwami kakuyi services first year. Oh yeah. Lapho ngabona hayi bangi-approach nje ngiqala. Ayisumuntu oshela kakhulu vele bavele babothi okay vele naye vele. Bese ke yabo. Yeah. Yeah. Hey ngiyakuzwa mfethu. So manje ku-right nje mfethu ngayo yonke into mfethu kumnandi kanjani. Yeah. So ekhaya nje bayazi wena ukuthi uphila mfethu ulempilo le. Bayazi ekhaya, Bakumukela futhi right. Pholwe kamnandi kanjani. Ish. Hayi mfethu, mfethu ku-grand mfethu, ku-grand mfethu uma abantu bekwazi. Yeah, sabana choice ngoba igcina vele impilo yakho vele yabo. Yeah mfethu. Yeah. Hayi mfethu, akehlele mfethu sibone ukuthi yabo mhlawumbe lupho usuku mhlawumbe singaluthola mfethu available sikwazi ukuthi soshaya yonke into yabo. I cannot wait ukubona izipatsha zakho. Asenze njalo. Manje obaba kushela ibona bakushelayo lo wena washelayo. Hayi vice versa abayizela ngaqhubeka ke mina phela ngeke ukuthi usuzile futhi ungishela. Yeah. Sengibonile. Ufikeza umuntu uyawanda vele. Yabo. Ayi. Yeah. Abazi laba. Manje ukubabone nje olakho njalo uba lo shama vosho kanje. Uyambona lo bafo lo Jimisayo. Awu. Hayi insizwa le yangeke. Abamba awungeke bethu lo mjijana umpakishile nje naye. Ngithatha upakishile phela ila indaba first card. Oh. Sesibona okunye ayikwa ke awungeke bafo leya. Awu ngamqala ngakuphi? Awungeke. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Ngiyakuzwa mfethu. Awule mntandi yaphinda. Awulethe mntandi yaphinda. Akayiphindele ngeke bangigathi nalabo bami. Ngiyakuzwa mfethu. Hayi. So mfethu akehlela mfethu another day sibone ukuthi lupho usuku mhlawumbe solithola bese yakwazi senze umsebenzi kahle siyabonga kakhulu. Uma mfethu ngibekelela igama lami nguSiphiwe ngaKantombela bafowethu. Le show emnandi kakhulu le. Lapho khona esisuke sikuphathele khona inqanda mathe abantu abanomjolo inside abantu abanomjolo phakathi bese bezokhombisa izwe ukuthi bona bayajola futhi bayathandana ngempela abekho abantu abangabahlukanisa awubheke njenga namhlanje sikuphathele nansi ikhapuli yethu ezosherela nje uhambo lwabo bethandana bendawonye labantu futhi ba special kakhulu bahlala ngisho ndawonye hayi suka
sanibonani inqanda mathe zezulu Njani baba? ma creamberries niyaphila kodwa Akaphile yami. ubakithi shame mfethu ubani wakwabani kanjani Mina igama lami nguThando. Thando lasepasini Ya, lasepasini. uthando kuthiwani mase liphelele Thando lethu. Thando lwethu ya Kumele ulibize ukuthi Thando. yazi ngathi babehlolela ngisho abazali ukuthi hayi uyabo mfethu wena uzofanele nje ulwethu uyabo ulwethu ayisuka ayisuka so mfethu awuchaze mfethu ukuthi ubani wakwabani mfethu yes Asawu yena futhi la uzokuthi yeah bafo ayena umama lo. So ke mfethu mfethu awusichazele nje mfethu ukuthi uzizwe unjani umfethu ekutshela nje ukuthi mhlawumbe ufisa niyovela mhlawumbe kumabona kude nizokhombisa nje izwe ukuthi ningabantu abanomjolo phakathi and lokho ukukhombisa ngompela ukuthi okusho lo muntu akajoli lo muntu lo No, kuyangijabulisa Yeah, kakhulu yeah, ukuthi yeah. umuntu othembekile. Yeah. And futhi kuyaveza ukuthi khona la siya khona. yes Ukhona yes lapha yes uma yes ukuthi yes u-free like ukuthi yabo, Yeah. kube namakhamera nje. yeah mfethu yeah so ungakusho uqinise nje nawe ukuthi unali iphupho liphi nayi yeah Like ngifisa mina naye Yeah. sigcine yabo sihlala ndawonye iminyaka eminingi Yeah. siqhubeke sindawonye Yeah. like sibe ne-family nje enkulu yabo. yeah ifamily enkulu Abazali bayo yabo. ifamily enkulu yes yeah nabantwana Abantu oh my gosh yeah. cha yeah who knows ngathi uzosho njalo Akathi who wazi. knows yeah ngiyakuzwa mfethu so manje uthando lakho livele kanjani kumfethu Yo, ngathini uGuy lo Yeah. uZulu yes ngiyamthanda yabona wathi mina njengomuntu ozocela uthando Yeah. ngamvumela ukuthi athole uthando Yeah. mina because wayengekho umuntu engithola naye ngaleso sikhathi futhi namanje akekho umuntu engithola naye ngaphandle kwakhe ish yeah so yini nje futhi yachazayo kuyena yo indlela agqoka ngayo Yeah. indlela akhuluma ngayo Yeah. ya nje lifestyle yakhe Yeah. ilento engiyifunayo ulo mthetho lo okule level le yeah yabo so manje mfethu ngifuna ukuthola nje mfethu ukuthi wena mhlawumbe uqale nini mfethu yabo because ngiyacabanga ukuthi umuntu wesimame right yeah to be honest yes wesimame samanje imodel woman Imodel, ayi ngiyakuzwa mfethu so manje uqale nini mfethu mhlawumbe ukuba mhlawumbe Ukuba naye. yes I think so bang bayas because 28. yeah sekunesikhathi impela oh yeah sesihlalile kakhulu. so mfethu yini mfethu yachazayo ngayo uswekathi Moya wakhe baba. moya wakhe Bancane abantu abanje lesikhathi esiphila kusona. Yeah. Wesikule qembu lethu yeah bayimvela kancane hayi umama yeah right. yeah Yonke So- ngichaza ngayo. yeah so qhawe awuphinde futhi umfethu umchazele ukuthi mhlawumbe siphethe isifiso naso ngaye yabo nje umtshele mfethu fisane ngaye Yazi umama usila ngifa khona nje sofa sonke. sifuna isudu thina mfethu sifuna mfethu kuhlobo sifuna amasudu mfethu Hamba kanjani yo? because nawe mfethu uyana mfethu ukuthi uyayifuna isudu nawe right funa ukushawa yini value yini lento le Fail. yini value Fail. iveli iveli sengithi value Kada hamwena ukutshela cha kasho bese mina kumele ngimi. yeah so ngifuna ke bafethu ukuthi ke silungisa akwazi umama bafethu esephutheni la no yeah ukhona la owayethe angihambe ngekhaya Yeah. yabo because sihlala ndawonye Yeah. khona la ngisayithola khona ukuthi khona la bangabamba khona kodwa ngabuyela nganini oh yeah ukuthi mina ngicabanga kakhulu yeah futhi ethandweni vele akhona amaphutha nani oh yes yeah Ube wathi angihambe yabo ngekhaya yeah ngahamba ngaye ekhaya ngiyosha umoya wathi uzongilanda yabo emva kwensukwana ayi angilandeke nangempela athi uzofika ngo5 ntambama afike ngo7 angafiki ngo5
ngimbuze mina ngithi hayibo kwenzakalani athi hayibo bengibhizi ngenza izinto Oh yeah. kanjani ngoba phela wena uphuma ngo-3 emsebenzini Yo. and nalapho mangena emotweni kunuka i-condom ino kanjani i-condom futhi ngingakafiki Hey iqhawe. angitshela ukuthi into yokugcoba umlomo Yeah. ya angi-understandise ngendlela ezithile nani yabo ngi-understand nami ngithi okay nadlule emzimbeni omnje. kodwa yeyibo ikhona into yokugcoba umlomo enikwiswa condom Nadlule emzimbeni omnjena kanti. Hey, wakwazi kanjani ukuthi uphume lapho wahila? no nga-understanda yabo Yeah. kwakhona nalapho futhi eposta khona Yeah. eposta umuntu ofana nami esifazane esifana Yes. wangitshela wathi hayibo ubecuphe mina ufuna ukubona ukuthi ngizoreact kanjani because angizange ngibe kakhulu ngehlisa umoya ngambuza athi wow kanti awuyeni lo muntu olwayo ngathi ya ngiyalo mase kumele ngilo kodwa ngiyazama ukuqonda yabona Ayisuka. understand Mfethu, mina ngibona kunina ubunye united. Yayizwa lonto othandweni lenu bafethu ni unite yabo. Chawe nawe mfethu awukwazi umbambe mfethu to be honest. Lutho Yeah. bafa Salam. ngilosi baba njani ungibambani Yeah. Hayi mfethu, bafethu ngicela ukuthi mhlambe nidlulise nje bafethu imiyalezo mhlambe cha udlulise umyalezo ukuthi mfethu abantu bengenza kanjani mfethu ukuthi begcine nje mfethu uthando labo luhambe phambili mfethu la yaphambili laba neminyaka mhlambe eminingi. I trust bafa Yeah. trust ube loyal nje Yeah. fethu sitshelana amaqiniso Yeah. singaqambelana manje Yeah. yalibomba laqiniso Uma uthando usubanjiwe ngoba wena ke wena experience yokubanjwa awusicobelele nathi mfethu mhlambe nabanye amagama ethu sicobelele ukuthi uma usubanjiwe mfethu wenza kanjani. awuphela bafa abantu bathi fethu uyam-understanding Yeah. ukuthi nawe uyathanda kukho konke edlula khona kodwa nje uthando unalo Yeah. ulwakhe futhi Yeah. so nje pholi Hayi ngiyakuzwa mfethu awuba motivate futhi nawe mfethu emakhaya ukuthi mhlawumbe abantu ukuze beqhubeke isikhathi eside iziphi izinto mhlawumbe abangazenza emakhaya ukuze bekwazi ukuthi beqhube uthando lwabo lephambili uphinde futhi mhlawumbe ubavule mhlawumbe nanengqondo nje ukuthi mhlawumbe mabe seyinkingeni ngoba nakho wena mhlawumbe wakwazi ukuthi ngabe mhlawumbe ngaba ukho namanje lapha enikhona njengamanje ukuba mhlawumbe wavela wadikila uyabona into enjalo yabo awuphinde mfethu ubachazele nje mfethu abantu. ya ngasho ukuthi kuze nihlale isikhathi eside Yeah. nithandana ndawonye Yeah. umuntu agcina ithembiso zakhe Yeah. angadlanga omunye Yeah. athi yabo kukhona abanye abathanda kuze umuntu enhliziyo Yeah. ngifuna enhliziyo yodwa umuntu ethanda omunye Yeah. hayi ukuthi kube khona naye Hayi bafethu mina I cannot wait uyazi ukuza emshadweni sengifaka isudi yami ngifake ngithungisile ama safari sengizoshaya step nje yezwa ngicela ukuyithola invitation mfethu uyangithembisa mfethu yes manje uzolobola nje cha akwenzeka cha sulumdla saladi kubo nje zonke 7 colors masiyawufunda u7 colors no 8 nje zothola no 9 yeah so mfethu awubachazele mfethu abantu ukuthi mhlambe kubaluleke kangakanani mfethu ukuthi uphile nje mfethu impilo yakho yabo ayikho mfethu into emnandi njengokuthi uphile impilo yakho cause manje mfethu uzenza umuntu ongayena yeah inkinga leyo bafu Yeah. cause manje uthi wena uwabantu ababili uwe yeah phela double life lapha yes uyazifihla yeah njengoba kulena nje sikuyona khona nje obafu esichila nabo sazi bengangiceka ngoba phela bayangiceka kwami mina ngiyavela yeah and sengivela nosi ngiyavela sengivelile Yeah. ngiyaziwa ukuthi nje naba abantu yeah khona bafu mfethu abakwazi ukuyifihla bazovela ebusuku babiza ngo9:05 yabo ngeke ngilisho ke lelaka mana mfethu ikhona kalonto leyo ukuthi kube khona abantu abazovela ebusuku kuphela kamnandi kanje emini mhlawumbe uthothi uyimina kanje ntambama Qonde sonke emini. ngifaka iqhox ntambama ngiyacabanga Thozi nje unomfazi wakhe efesendlini uphila kahle kodwa ngo9:05 seyileyo nhlobo ke sehamba nathi yabo leyo nto and baningi face Yo. and yabheda leyo because manje impilo yakho yayichallenge mfethu aliveli ibandla mfethu ukuze nande mfethu Siphile uyabona kamnandi kanjani. yes mfethu kumnandi la ekhaya face kuze ngalokho uyifihla bengabothi hayi it's a waste yeah vele nje ngibe nje
caca ukuthi mfethu awubatshele nawe mfethu ukuthi kubaluleke kanjani nje mfethu ungafake impilo yabo. Ya ungafake impilo kubalekile Yeah. uphile nje impilo yakho ukuze uzokwazi ukuqhubeka into eziningi because mawulobe uzifihlile nani usoyapi. Yeah. Ish, yeah. Manje like usibese ukuthi yini ube yiqhaza. Yeah. Khawula awungilandele mfethu isivakashi sethu. Hawu isivakashi. Our guest. Hey, manje uyamphekela nje amadumbe. Ya ngiyamphekela sekhanda aphuma. Ngibeke ngiphathele wena yabo. Hawu bakithi. Oh emakhaya. Ngiphathe nobhatata. Hawu bakithi. So sobona mfethu. Siyaphila mfethu wami. Ngihamba kanjani kwena? Yeah. So singafisa nje mfethu ukuthi usikwazi ukuthi ubani wakaba isibongo. Before ngiqala ukuzisho ngifuna la. Anza? Ngifuna la mina. Oh ubizo umfowethu. Yeah, ubizo umfowethu. Yeah. So ubani wakaba? Mina nguThuli B isibongo engamthemba. Thuli B. Yabona ngavele ngaqala ukubona uBeyoncé. My whole life. uBeyoncé. Afowethu, hayi. Afowethu. Life uBeyoncé. Anzwa? Isingabe siyashada ngoba Hayi khululeka mfethu. Ngithi mfethu Durban. Nivakashele bafethu amaZulu. Beyoncé she is in the house. She is in the house bafethu. Beyoncé. Uyabona ngesonto elizayo besibona uRick Ross. Now we are seeing Beyoncé is here in Durban. So mfethu siyabonga mfethu ukunakho uba umaziyo la owazana la. uyethu Yeah. nangundo department house. Oh yeah. Mfethu awuchaze mfethu yonke into esizelelana nje. Eshibafu. Yeah. Esizele namhlanje bese hayi ngizokhipha iqiniso kumama yabo. Yeah. Uthi einsolweni zakhe ayibeziqiniso zona nabe ngizama ukuphesha yabo. Yeah. Ukuthi khona osibili kahle kahle. Hayi ukuthi ngiyakushiya. Yahle. Angize bona uthi ngicophelele phezulu. Ngithi ngizon introduce kahle kahle ukuthi bebabi Ayizweli. Yahle kakhulu. Uzothi introduce uthi sibe bangani? No, imani wo. Zweli. Emva kwento engaka sengishilo lapha. Wenza nje na. masudinga phela. Angidini zweli. Angidini. Ngikhuluma la. Kwenzakalani? Aningichazeli mina ngilost. Uba wena nihlangana kanjani? Uzowenza yini into ozoyenza mhlawumbe. Umfethu kahle umfethu uthi ubanje yina ubanje yini? Silele ngalibona emotweni. Wayekade ezongilanda kuloko icondom. Hawu yena. Lama sokisi ngawabona emotweni ngawabuza ukuthi awabani. Wangitshela ukuthi awasiswakhe. Ngathi ngicela ngahlali eduze kwama yanginukele ngicela eBex elokhunjaneni eBotsini. Yebo. Kwenzakalani nje mbe? Ibona lama Iqhawe bafethu njengoba lishilo nje ukuthi manje liselisemgodini kodwa ubefuna ukuzo Ayikho emgodini ula. ubefuna ukuthi Kanjani? nazane ukuthi unibamba nobabili uyanichoka kahle kahle nobabili. Ushoka njani? Uthandana nathi? Yes uyanithanda nobabili ujola nani nobabili. Yabo. Ngicela kuze kusho yena ngomlomo lokho. Yeah awubatshele qhawe. Soni. Ema phela Queen B face. Ayithi ngiyachaza. Ungangibizi ngomfweni, akaze ngibiza ngomfowethu, niyaqala nje ungibiza ngomfweni namhlanje. Kwenze njani? Yasho nje kudikisi yazi iyadikiza nje ihlo lami namhlanje. Ngalibona lesokisi. Ima phela. Ngimile lapha. Ima ngichaze. Siyalibona isokisi. Bye. Ngicela ukhulume bandla ungoshela isikhathi. Umama first lo wafika qala yabo. Yena ngajola naye qala before ngize ngihlangana naye. Oh yena wajola kuqala naye. Yeah. Mama sendlini nje. Mina ngazothona uthandana namuntu ngaphandle kwami. Kunjani? Shithi mina ngiyesilima mina. Ngamanye amazwi. Awusona. Uyisona vele uyisona. Uyisona nje slim. Ujola kanjani umuntu? Ayikho into oyihlekayo. Uyazibona inkophe zami zigobile njengamanje. Lo muntu akanginiki imali unikeza wena imali. Sorry. Ukuchaza kona phela vele. Lalela. Ngiyasebenza mina yazi. Ubuse ubani sasebenza? Ngithi ngiyasebenza. Suzama ukuqala. Yes, ngiyasebenza mina. Asile. Cha mthanda ukumbamba. Nimbambelani?
Uzowenzani? Bangibambelani. Wena sorry wena ngicela ukhuluma ukuthi kwenzakalani la. Akakhulume vele. Akulokuthi nginosdumo lokudabisa. Kokhulume la ungijela kwenzakalani. Ngoba into engizoyenza manje ngizonibhanqa noba uthunga amakhanda. Wena ungasinekho yazi ngiyalinga ngisahlala umuntu ofuna ngimthaknorise. Ngimbukise nezwe. Mina ngicela ukhulume wena ungitshela ukuthi kwenzakalani. Ukwazi ungitshela ngene ukuthi wena unomuntu othandana naye. Bengilinde isikhathi esiright ukuthi ngichaze Mhlawumbe bekudlalisa yabo. Mhlawumbe bekudlalisa. Angikhulumi nawe. Yes, mina ngiyacela ngiyebo ukuthi awukhulumi nami kodwa mina ngiyacela. Mhlawumbe ukuthi bekudlalisa. Mina angikhulumi nawe. Ngihlala isikhathi eside nalo muntu. Ngihlangana naphi uthi ngihlala ikhathi enganani? Usuzama isembu. Usuna imali. Lama qhabetha wohloke ngathi ama Wheatbix lapha endlini ucabanga ngawo. Imali. Imali. Ungakhala. Ukuchaza kwami ngichaza uthando lwethu into esedlule kuzona phambi kwabantu kunama-camera kanti yena uzongenza isilimo. Yazi impama ngayidedela mina manje. Awungakhali mfethu awumyeke. Ayikho into angize ngikhale yona. Usungicasula nawe. Ungamshayi mfethu. Yazi Ungamshayi mfethu. Mfethu ungakhali mfethu. Ungakhali mfethu. Uyenzelani lento enzayo? suloko umbisi. Uyenzelani lento enzayo? Uzongibukisa nabantu. Wabamba nini mfethu nomfethu? Wabamba nini mfethu? hayi sanda ukuhlangana nawe Angizwanga. Sisanda kuhlangana. Uthini kimi? Sisanda kuhlangana. no compare phela so iminyaka ya engahlangana Iminyaka yanangu Thando. phela phela kodwa musanula phela ngiyathi ngiyanithanda noba usuku Uthanda ba? noba usuku Uthanda ba? Ngithanda nobabili, ngishaya nobabili nje. Uthanda ba? Ngishaya nobabili mengekho kuwena. Usula ngikhuluma nawe. Oh right, uchaza Angikhulumi ke kodwa ngiyakutshela. Kade nayiqala ngiyakutshela kodwa. So wena so Musolwe nabantu abarong. Kade nayiqala le. Yes, kade nayiqala. Niqalani into Yimini isilima la. ngivele ngithelele amandla ukuthi Amandla uyawadinga, amandla uyawadinga ngoba ngizokulimaza. angazi ukuthi ngithini uzolimaza ba? mana. Msongibaba, msongibaba, msongibaba. Uyangazi mina. Wena ukhulume ngini? Yasona ukhulume na rubbish yes. Ucela ukhulume yes. Ucela ukhulume na dot yes. Ucela ukhulume na dot yes. Yes. Ukhulume na dot yes. Ungangenza isilima sakhe yes. Ucela ukhulume. Uthaknorisa mina. Ukubona. Usabani? Wena ngicela ukhulume yes. Usabani wethu? Wasidwathi? Usabani? Angibizi ngesidodwa wena. Ngizokubiza. Ngizokubiza because awulutho. Uphakanyisa imali endoda yami. Inemali inenjale, inemali. Unemali Ugogiso ba lo muntu? Uyasebenza. Ugogiso bani? Afaka u-anti wami emsebenzini. Ugogiso ba? Ubuke phi wena sonke lesikhathi Wafaka emsebenzini. Hayibo. Ubuke phi wena sonke lesikhathi lesi elamba lo engenangisho imali ogibele benikezwe ba imali ogibele. Angidlulise mhlambe ngizoxoxa kangcono mangiseduze kwakhe. Mana hayibo. Hayi mana. imani wayinilwa Ukhulume wena. Wena ngifuna ukhulume wena. yo Mfethu manini phela akulungiswe bafethu akulungiswe. Manini bafethu akulungiswe. Akezela nanga umuntu ozoyilungisela amasimba lawa. Mana mfethu mana. Msongibaba. Wakwashaba wena. Wakwashaba wena. Manini bafethu angaliwa bafethu. Angaliwa bafethu. awufese bese uzokushaya nje angazifuna ungishaya nje Sihlala la. wayinishaya Wayinishaya ngempela wayinishaya. Ukuthi ungenza isilima wena. hawu Ngizomtshela ukuthi uyadlala. ngiyanithanda noba Uthanda usuku ba? Bazongidakela wena. Uthanda ba wena? Uthanda ba? Wezwe wena. Wezwe. Qhubeka nalo tikline wakho lo. kanjani manje Qhubeka nalo tikline wakho lo. Yes. Ngiyasoba Bafethu mana Ngephepha lesekhanda. Mana Ngephepha lesekhanda. uyacela nje. Ngephepha Uyacela mana. Ngephepha lesekhanda. Ngephepha lesekhanda. Limaza lokho yes. Uzovele ngilimaze lo. Mana mfethu. Yabo wena into enzayo namhlanje. Ungahambe mfethu. Yabo into enzayo namhlanje. Queen Bee mfethu ungahambe mfethu. Yabo lento enzayo. Uzuyimele yes. Ungahambe. Uzuyimele lamasimbo wenzayo yes. Ungahambe. Lamasimbo wenzayo uzwamele mphakathi mfethu ungahambe. uzwamele lamasimbo wenzayo. Mana mfethu yayizwa lotho leyo. Yonke into esengikwenzele yona yonke imali ngiyayicela. Yonke imali esenginikeza ngiyayicela. Ayikho into emoshekile la mfethu Queen Bee mfethu. Ayikho into emoshekile. Ngeke ngikwazi ukusherisha indoda mina. Why siphi izathu? Yini lento angibhanga nayo? Hawu mfethu manje sijena mfethu. Hawu mfethu.
wena bathi umjida bethu uyanithanda ngoba bethu right ngoba bethu ulikhulumile iqiniso yabo beku right akujolele beku right akujolele Sengi-right. cha beku right yini Ngithi mina akujolele sengi-right. mana mfethu khuni bhim mfethu mana mfethu ehlisa umoya ngiyabe bethu vele uthi vele unolaka mfethu ngithi mina beku right yini akujolele ilukhona beku right Cha ukuthi ungenza islima ngithi. iphela njengamanje usiyakutshela Mina ngazi ukuthi ngingedwa. Yes, Bengazi ukuthi ngibhanqa nezinye ifebe. yes njengamanje phela usiyakutshela ke phela njengamanje phela njengamanje usiyakutshela njengamanje Yini wena la khona into abambana Uyangibona mina? ngiyabona ukuthi uyashuka pressed yabo Yabo. Ngiyangisa nangumfana. Yabo. Ngiyanyisa. Hibo. Fethu. Awu sorry fethu ungakhali fethu yeso. Awu fethu ungakhali. Ungakhali fethu yeso. Wayeke le ndoda ilamba lo. Awu ungakhali mfethu yeso. Ungakhali Uzokutshela mfethu ukuthi yeso. wena ngikho imali yakhe yini? Awu, Ngoba bethu egqoke ungakhali. kanje imali zami. Wena uzothi imali Ungakhali, yakhe. bethu, yes. Esebenzaphi? Awu fethu ungakhali mfethu yeso. Esebenzaphi? Yeso. Kodwa ke mfethu kulungile konke abakwenzayo abaqhubeke bakwenze angisenendaba mina ngisafuna qhubeka nenze nikwenze kodwa unankinga ngithi ngeke nomuntu wakho ngithi ngiyehluka yena yami isikhathi bazixolelana lo uyokubolela ehogweni hawu fethu hawu ngeke Ngiyakubonga. kodwa ke fethu uyabona angijabula ukuthi ayinankinga lo wena kushoda nje wena ukuthi fethu ubeke kodwa futhi Yini ngiyabona yini engayibeka phansi wena oyifaka ecathulweni zami wena na ungenza islima yes Na wena ungenza islima, uma uyifaka ecathulweni zami. no Wena ungafeel kanjani? mina ngaba right mina ngaba right Ngaba right, yes ngaba right mina yes nesithembu mina. yes angithi wena aduthi wena ngifake mina ecathulweni zakho mina sengiyakutshela ukuthi kwezakho ke mina ngingakwenza Ayikho lento eyisholo ngoba Yabo. wazini wena ngomjolo wena. ngingakwenza phela ke lokho uyabona nami ngithola ithuba ke mfethu sengakwenza lokho yabo so nawe yingakho ngithi mukele ngoba okuright bafethu ukuthi umuntu akhulume iqiniso yabo Muthanda ukumbamba. ukuthi umuntu akhulume iqiniso Muthanda ukumbamba lokho lethu uBathista la. ukuthi umuntu akhulume iqiniso mana mfethu balekile ukuthi umuntu akhulume iqiniso amadoda agcwele emhlabeni uzobona yami Yini le? uzobona indoda yami kuona wonke agcwele emhlabeni Hayi phela yabhekana. hayibo wena hayibo hayibo uyangitshela hayibo hayibo Tshela ke mina. hayi mfethu Ngibona lento nawe la leyo wayibona. hayibo mfethu hayibo Uthi lokhu uyihlanyisa. mfethu Wena kodwa ade ukuhlanganisile namhlanje sekuphelile. Angisafune lutho uyangizwa ngaphandle kale mali yami le engangikuboleka yona. Ungena lutho. Yazi lo ngamthole ngena fokhona. Uyangicaka lo methi mina ngondliwe imali yakhe lo ngoba lo wafika kumina ngena lutho. Yeah. Uyezwa? Umbona nje econsa nje imina. Yeah. Amandla ami. Uyezwa? Ngiyakubona Manje yena useyibona use right yena Kwenzela shaya imesh kwenzela shaya imesh buka imesh usefuna ithembu. yenzela Wazini shaya ngesithembu. imesh jean Wazini jean wena ngesithembu. white ayi niyaqelaza ayi cha hayi kodwa niyikhaphule enhle you are so beautiful yall bafowethu siyabonga kakhulu labantu laba bala baphansi awutholile umuthi so nje abantu aba right laba siyabonga kakhulu egameni lenkosi